Mkhulini yena kade ngibuza ngithe ngibuza wangiziba. Yeah. Mkhulu yena ngabe sihle eduze kwami mkhulu. Yeah, ithi. Mkhulu sikhukhule. Phakathi. Yebo. Emhlabeni lingani. Yeah. Ake sixoxeke la. Ngiyajabula ukuthi siphinde sifike la ekhaya. Sifike ila usebenzela khona la. Yeah. Khulu kuyini manje lokho uba lo mbeke la? Upewulana. Osayibhakethe. Bani? Upewulana. Wenzani uPaulana? Umuntu nje ngisebenzisana naye nje empilweni. Ngibuye ngihlola naye senze zonke into esenzana. Oh, ubuhlolena naye. Singane isikhathi usebenza Upewulana. 2012. 2012. Yeah. I see this card. Yeah. Mkhulu la ngihleli khona eceleni kwami. Khona into engayiboni kahle. Uyibona bhuti into engiyibonayo? Mkhulini yena kade ngibuza ngithe ngibuza wangiziba. Yeah. Mkhulu yena ngabe sihle eduze kwami mkhulu. Yeah, ithu. Kusendlini nje lana. Yebo. Ingani ama ufike ukuthi ngizongishela kona. La ngiphumula ngimusha kona. Ngitshela la mkhulu noma phela ngitshela eminyango wesibayeni mhlambe lapha ya. Ngingitshela la. Mfanya ngitshela mina la nje la. Ila ngizongena khona mina. Ngoba usuphela umsebenzi lekhaya. Sengisho ngusaqhubeka umsebenzi. Oh, anginabo. Ingane zokhanda ukwazi ukhanda kunginkinga. Imithi ayibika ngendlela yakho nazithathe. Kube sisebenza kona manje la ngoba ngelela mina. Awunenkinga kusho ukuthi lapha elomntwana. Ngingasebenza phambi kwami kunankinga. Elomntana. Elengane. Lenka oyale ekhaya yadlula. Oh, wasubona ukuthi kumele uyilentuzo. Ngikhafi kanje mbe kulona. Ube ngilona. Yebo. Mkhulu. Seni mhlambe nje ikhonya ngisakwazi kodwa mhlambe ikhonya kodwa ayiminingi kakhulu. Mhlambe maku 7 ifikile iminyaka sazi. Kumthetho nilo mkhulu kule ekhaya ingane zakho noma abadlula emhlabeni ubafaka endlini noma mhlambe lo wehlukile umthandi. Ngifakele lo noma khona into ezithile osebenza ngazo. Ngifake nje luna kuphela abanye bangcashwe lapha ehlathini abanye abantwana. Kunemfihlo ethile. Ngifake nje ukuthi manje lona na kunokuthile nje kodwa kuzima manje kunokuthile nje kuthile. Okay mkhulu. Yeah. Cool, ake sikhulume ngemali esheshayo. Yebo. Ngiyabona since ngeke ngizwe ukukhuluma into eningi igubhu washo mina mkhulu ngifuna imali esheshayo ngifuna uvuke nje kusasa nje zikhali nemali. Khona into enjalo mkhulu manje. Ngingayizwa leyo nto kubantu abahlukahlukene kaningi. Ayikho imali esheshayo. Hawu mkhulu ngihleze ngibona nje ukubhalwe kuthiwa nayo imali esheshayo. Bhala iningi yabafowethu babhala ukhothisa abanye abantu ayikho imali esheshayo. So manje ngibona nje kubhale Dr Sikhukhula imali esheshayo. So mhlawumbe ngabe bayazi bajombise ngokwabo ukuheka kwabo. Mina ngikwazi ukukhuluma into engayazi. Ayikho imali esheshayo. Asikho isigubhu usibeke nje futhi. Ngeke nje mkhulu ngifikela ngithola ibhokisi lemali egcwala kunikeza ngeke ngizokusho nje akuthiwa nje ukunikeza. Izinto lezo ezama salamusi ezingalona futhi iqiniso. Okay, yini salamusi mkhulu? Isalamusi ukwenza into engeke kube ngathi khona. Okay. Yebo. Wenza into engekho nje kube khona aditheka ngayo umunye umuntu into engekho kube ngathi khona isalamusi leyo. Ngibona nini ke ukuthi ayikho lento. Ubona phela manje lento ingasenzeki njengako ke amabhokisi emali bayakwenza abantu. Ulibone ibhokisi icela imali. Emva lokho kulibe akuviki ukuthi thatha nje ibhokisi hamba kuba nemigomo eminye ugcine kungalunganga nje into yakho kungalunganga into yakho. Manje izinto ezisheshayo lezi azilunganga. Into ezisheshayo azilunganga fanele ukuthi into iyenze ngendlela ungaviki kube kalula nje. Akulunganga. Imali esheshayo emhlabeni kayikho. So uma ngabe nje inyanga ngitshela ukuthi faka la ngizokuposela ofaka la nansi imali izongena kusasa o shintshane akukho la ophitha enikwazi nibambe nihlanganise nithi hayi elinye igama lelo elixakile elingenalo iqiniso impela
ya ngoba la ekhaya njengamanje bathathu abafazi nabo ngisahlelile ke udaba lomfazi waka4 hayibo njengoba bekhona izingane ezinginazo konke kufanele sidle la ekhaya manje lokho ukuthi mina kunemali ngithi wena khipha u10,000 unike mina yokuba sephindekile imali sekuyinkinga manje zonke sekuyinkinga ngempela ke manje enkulu lonto leyo kuyinkinga enginalo futhi iqiniso iqiniso lilanje ukuthi zabalaza nje ngendlela yakho imithi le iyobooster lento wena oyenzayo ukuziphumelela okay ungathi kwalona ibank kweli kahulumeni liyahluleka alukwenzi ibank lapha uthi imali yazala izala kancane lapha ebank kuwo wonke amabhanki lapha alike ibank laziyo futhi alikho nje esingathi izala ikota imali mangibeke 10,000 mhlambe 12,500 akwenzeki yabona ibank mabathi yazala babhala bekwenje konke lokho lapha amasenti bokuthi mhlawumbe laphani o7 rand o14 rand o40 yabo imali encane manje naye ngumuntu lo ohlezi ngokukhuphula kanje ozokutshela ukuthi le mali iyokuyiphindekile phela elinye igama liyinkinga leyo mhlawumbe mkhulu yini yenza ukuthi abantu bagcine befola o bengena kulowo noqhaka ukuthi bakholelwe ekutheni kunezimali ezisheshayo amagama asuke eshiwo yilo muntu nokuthi umuntu kakhulukazi ke uyayithanda into ngathi ayiphume eceleni kancane ya umuntu ikhonza kakhulu njengokuthi nje uthola ukuthi lento imfishane ayidelay lento so siyakubalekela ukuhamba imigudu yonke asifuna ama-shortcuts njengokuthi nje lento eyenzekalayo yokujombisa iy'moto yabo yokujombisa iy'moto yini lo mkhulu lo ukuthi imoto ithengwe yimi fake ise egameni lakho fanele otest wangithi yes ya uyibuye manje ke sekufanele senze amaplani ke manje ukuthi ibe right noma ingasekho endaweni bese kuthiwa it's not road worthy bese lo moto ayibona kubona njalo wona kwamaphepha nje phela nje manje izinto ezinjena ke ifika kweni bihlupha mayigcina ifika ayikho imali esheshayo amagundana lethe imali wona ngilithume njengamanje nje unginikeze ngifike eThekwini mangifike eThekwini ngithi hey lalela hamba uyolanda imali edrobheni awekho futhi nawo bayawenza impela bemhlophe kube nje kodwa nje ayilona iqiniso leyo ayilona iqiniso so uthi bayawenza bemhlophe so bayawenza kodwa ulibone bayawenza laba amakundla namhlophe wathenga laba wathenga khona beze konke bakwenza kulona iqiniso kodwa lokho alikho iqiniso makunda nalikho so mangilithuma mawucabanga wena esathini lakho nje uyalazi bheka indawo esafety kanjani la ndawo umlungu phela imali yomlungu yakwazi lokho no mkhulu iqhamuka nomlungu phela imali ya imali yomlungu umlungu uthatha lokho kushisela eshisele into beyibhukisi la iqine lento le umnikazi wemali ebese eyikhiyele le mali ikhiyeleke la umaskido lo waziyo lo uma ungena wangena kule mbobo le yekakhiye kuphela mhlawumbe impukane nomaskido kubangela lapho uma uzocabanga igundane eliyakwazi ukungena lapha ngeze ke umuntu futhi ke igundane imali ingafika lapha mangathi walingenile emalini lingafika lizimali liyali ganga izimali nje into edla ngeke ikwazi ukukhula ukuthi ufike libambe buka phasisi umlomo egundane libambe 10,000 likhithime ngolithi liyobeka lapha kwakho libe ayezeki yonke lonto ayihlangana namuntu kuya ngishima nemali nini kuphi kanjani akwezeki akukho lokho abafana bomoya nabo abakwazi uyolanda imali yini abafana bomoya kodwa futhi umkhulu abalozi ya akulanda imali futhi nabo balande abalozi
ukuhloleni. Oh. Ya, ekuhloleni bayahlola abalozi besho lokhu lokho sokuhlola. Kodwa nje akuyona into engalanda imali na. Ungathi ngalanda imali. Mkhulu, ngicabanga ukuthi uyigadile umlungu imali ayiphumi imali. ngicabanga mkhulu ukuthi hayi namhlanje kule office sodi sanelisekile ngolwazi osinikeze lona sikhavela izinto eziningi ezimayelana nemali konke amagondane abelozi ukwazi ukuthi imali esheshayo ikhona amasalamosi ngiyathemba ukuthi abalaleli emakhaya babukele bazofunda likhulu. Mkhulu siyazi impela usutholakala khona la kamhlaba uyalingana asidonselanga ezinye indawo sifike la sazobona yikho la usebenza khona. Sizobatshengisa abantu igceke umkhulu yonke into babone ukuthi nayi indawo yababa uSkhemele ubaba uSkhukhulu. Yebo kunjalo. Osebambanani babona ukuthi mufika lekhaya uconsult nje ukukhulume nobaba endusheli wathi awuhambise imali phambili obviously uyafuna usukhokhelwe kodwa ngeke ngifike ngiyifela ngoba ngithi anginawo 30,000 uzothi yini onayo fake ekanje uyobuya ke wena sekuyisebenzele whatever mengizolashwa ngizolashwa mina ngiyozizwa mina ukuthi sengiphilile ngibuye ngizobuyisa imali. Okunye okugcina mhlawumbe ngawuxoxa nokusebenza ngokusheshsha angikuthandi. Angikwenzi futhi ukuthi umuntu ofikela mhlawumbe usho 10,000 ngomsebenzi amabili akwenzeki. Phela ngazi ngizosukuhlala la. Futhi uhlala ngikunikeza indawo kulala ngikunikeza ukudla. Sibe sisebenzisana ukuthi umsebenzi siyana. La umuntu nje la fika mhlawumbe la insuku embili noma lodwa mentathu kulungile. Okay mkhulu. Hayi. Siyabonga mkhulu, siyathokoza kakhulu. Sijabulile ukuba nawe. Ngiyabonga nawe. Sir, I am done. Thank you. Awusokwatile.